Mangabe umuntu oneminyaka ewu-30 nangaphezulu usalindele uthando ufana nomuntu olindele i-KFC eBuild It. Kwakumina-ke loyo ngiyokwenza izinto ezenziwa abantu abangenabo omathandana. I am focusing on my business. I am focusing on my business. Ngangiya enkonfeni-ke yabantu abatshala ikhofi because nami ngisanda ngena-ke kulomkhakha wokutshala ikhofi. Mangabe ngifika-ke le enkonfeni bafethu kuyanetworkwa. Kuba khona isigansonso senkonafela kabhuti. Umnyama bhuqe, u-tall, dark and handsome. Ubhizi-ke lo bhuti uyangitshela ukuthi yena akazange wakuyela esikoleni ukutshala ikhofi. Ubaba wakhe bekasebenza nabelungu, wathola i-experience, lo experience wayidlulisela kuyena. Hey, ngibe interested-ke because mina ngisawumafikana yabo, ngisasemusha kule industry, angazi lutho, ngisablank, ngisanda kuqala nje. Lo bhuti uyachaza, achaze kamnandi, azangitshela ukuthi hayi lapha yana yena akanawo umona. Abantu abasha ku-industry uyabavulela nje amakamera wakhe bafike bazofunda ngokwakhiwa kwekhofi. Ngibe interested-ke bafethu. Shukuthi sishintshene ngamanamba-ke lo bhuti. Siqale-ke siyakhuluma ku-WhatsApp, siyakhuluma. Hayi, lukhulu udaba, lube lukhulu udaba, lukhulu udaba lidlondlobale ngoba bese sifonelana-ke manje. Sesishayana nangama-video call. Sekunokushelana okukhona engathi nami sengiqomile khona la efonini sekumnandi kunje yami. Lo bhuti azasuggest-ke ukuthi hayi engathi mina sengiyi-free. Ungeza-ke manje efarm lami ngizokufundisa ngayo yonke into engiyaziyo ngokwakhiwa kwekhofi. Ngagijima ngiyo-check-ina esaluni. Engqondweni yami nje kugijima ukuthi thungisani because leya ndoda ngicela ukukutshela like he was so open engivulela isifuba sakhe sonke. Bafethu bangidonoroze-ke bangitone esaluni ngithi zinzipho wabanjani bafethu. Umina-ke manje sengiyahamba-ke manje sengiya emzini wesoka. Ngisikile bafethu ngoba izinto ezizenzayo mangabe siyobona abafana. Cha mina shem ngiyazeshwama. Ngifike-ke bafethu emzini womfana. Emzini womfana kuqhelaqhelile amahora impela uyahamba udundubali. Ngifike sekusebusuku ngicela ukunitshela ukuthi ukufika kwami ngahluleka nje nokuyibamba nje indaba zethu za escalator manje. Ngicela ukukutshela ukuthi indaba zethu zaphelela lapha ecouchini. Angibange ngisafika ngisho nasekamereni leli wayethe ngizolala kulona ikamero. Because nje ngahluleka ngisho nokuyibamba kusho ukuthi nomfana naye ukhona kade sikhuluma kamnandi efonini. Phakathi namabili ngizwa umfana engathi uyangishumpula engathi ungishumpula ikhanda. Hayibo bafethu ngicela ukukutshela ngithi ngizama ukulwa akulweki umfana ungenzani. Hayike ngicela ukunitshela ke mantombazane mangabe uyintombazane edlulile eminyakeni eyu-30 kwamele uhlezi uhlomile, kwamele uhlezi nje ulindele for impi. Ngicela ukukutshela ukuthi la ekhanda lami kwiwigi ngangilontunjile before bangidlulishe iwigi ngangidlulishe. Uyayibona akusiyo okapo but ilommese lo omncane benza ngawo ama-surgery sharp obukhali ngangifake wona ngunamaselile before ngi-install. Mangabe umuntu wesifazane kumele uhlome bakwethu because izwe limoshakele. Pepper spray laba nabo ogani tontoni lo gani laba abachokayo. Sometimes amadoda nithi nikhuluma nje nixoxa umuntu usuke seyikhiphile esikhwameni sakho kudalo lonto. Umuntu wesilisa osuke seready uku-attack. Uyabona labo takwethu bakho laba abakhulu. Nginenye iplaster oyifakayo, le plaster ivelani iblende nesikhumba sakho ingabonakali nokuthi ikhona. Inawo ngishona namaphozi. Iblender nesikhumba sakho kuze kuphume inanto ngishona noboya ofana nesikhumba sakho. Mangabe unamaselila kubonakali. Kulabo ntakwethu bakho ubokushutheke lo okapo omncane engikhuluma ngawo. Ushutheke emvingqweni yakho lonayo because izwe selimoshakele. Ngicela ukukutshela ukuthi ubhuti kunomthambo kodwa lo mthambo ngixoxela ngawo ngelinye ilanga. Mangabe ugquzulile nje kancane akudingi ukuthi umuntu uzumlimaza, kumele ugquzule kancane. Mugquzule kancane umuntu uyaquleka but akaquleki forever, uquleka okwesikhashana. Mhlawumbe uquleka 2 hours kuya ko3 hours, after that usuke seyaphaphama. So ke ngizobe nginifundise ngalomthambo wokugquzula ngoba nizobe hamba nigquzula abantu babantu. Ngicela ukunitshela into engange sengiyikhala sengisekhaya umfana wabantu eseboshiwe
kutholakala ukuthi vele amantombazane aphelela lapha kwakhe. Kwathiwa mangabe kupeqetshulwa umuzi wakhe kwatholakala ukuthi kuneroom eligcwele ama-defreezer, kugcwele idumbu zabantombazane asuke wayengile ngalendlela le nami angiyenge ngayo. Just imagine-ke mangabe sengibuyela lapha ekhofini kutholakala ukuthi umuntu onjengaloyo akaze nje ayisubmithe information yakhe, wengene laphayana ngokungemthetho, bekuyiskema nje, iskema sonyaka. Ngaphepha kanjalo-ke ekufeni ekubulaweni lesigansonso senkonafela yendoda. Hey mantombazane, sengathi singaphepha la ngaphandle because akulula neze. Buzz SA to all social media platforms. Ngizosibeka lana-ke isitori sanamhlanje isiyola libonene ey'torini ey'landelayo. Buzz SA ngiyanithanda kakhulu. Ngisekhaya ngiyadlala egcekeni. La egcekeni umsindo omshosha phansi. Ubaba uxabana nomama omncane. Shukuthi lo mama omncane unkosikazi kababa omncane. Bayakhuluma impela, bayaxabana. Kuxatshanela ukuthi ubaba uthi leli dayimani elasebukhosini kwathiwa kuzofakwa ngalo amanzi la ebukhosini, la endaweni kuthuthukiswe indawo, kufakwe imigaqo, kufakwe itiyela. Umuntu owalithola walithatha walisa ebukhosini akalithengisanga ngokwakhe. Kuphunyiwe-ke manje umkhosi, kuhlatshwe umkhosi endaweni ngoba idayimani lilahlekile. Kwenzakala kanjani ukuthi idayimani litholakale le ekhaya? Lapho umamncane ududuzile uzama ukurizina nobaba, uthi lalela muntu wasemzini, sothatha le dayimani simuve siye eThekwini, sikhohle ngama-villages, impilo yethu izoba ngcono, sizoba nemizi emikhulu, sibe ney'moto ey'nkulu nje, sizoba better empilweni. Le dayimani ngondla isizukulwane sethu. Ubaba lapho uyabhilita uthi leli dayimani lizosiza umphakathi wonke. Ngeke nina nibe yiqophololo, nibe nokusa, nifuna ukuthi ni benefit nodwa kuleli dayimani. Cela ukukutshela ukuthi kwagcine sekungenelela ubaba omncane mangabe afike ashaya ubaba. Ayizibamba nephezulu-ke, kusho ukuthi owami ubaba ngoba ubaba omdala uyakwazi ukumhlula ubaba omncane, vele amphakamise nje amuthi vodlo phansi, amqukule nje kancane amlahle phansi. Nobaba omncane uthi uyazama ngalani, uyazama. Kusho ukuthi ubaba indoda enamandla, indoda ekhona. Ngaleso sikhathi ngivele ngihambe ngiyoyingenela endlini, ngihambe ngiyoyidlalela endlini because uma wami banobaba, uma before ashona, uma usanda kushona, wangitshela ukuthi indaba zabantu abadala ngingaboyingena, izingxabano zabantu abadala ngingazingeni. Ngisho nomama ngabe bexabana nobaba bengivelane ngibhekele or ngihambe ngiyodlala eminyango. Wathi nje angibohamba ngiyodlala mangabe abantu abadala bexabana, ngalokhu ngibuka, ngalokhu ngikhuluma, ngingangeni ezingxabanweni zabantu abadala. Shukuthi umamncane ududuzile esebona ukuthi indoda yakhe cha iyashayeka impela, ayinamandla, iyashayeka, iyahlulwa. Cela ukutshela ukuthi umamncane ududuzile wavela wathatha imbazo wayithi swahla washaya ubaba ngayo. Ubaba wadindiliza phansi washona just like that. Cela ukungitshela mina ngibhizi lapha endlini sengiyasuspect ukuthi something is happening, sengiyakhala-ke manje. Ngicela ukukutshela ukuthi ngalaliswa ngephilisi lokulala. Nangakusasa ekuseni ngathi mengiphaphaba ngafaka iphilisi lokulala. Ngicela ukukutshela ukuthi bagqiba umzimba kababa khona lapho. Mina ngisalele nje, sengilale for 3 days. After bogqibile umzimba kababa bahamba bayothengisa idayimane, bamuva sahamba sohlala edolobheni. Shukuthi mina emva kokuthi sesiqalile uhlala edolobheni bathola udokotela owangiflasha ingqondo yami, ngakhohlwa yonke into. Ngikhula nje ngikhuliswa umamncane banobaba omncane, ngazi ukuthi nje they are my biological parents, sihlala lana, sikhulele lana. Angazi lutho ukuthi 4 years before that bekwenzakalani, angina memory, angikhumbuli lutho. Bangibonisa nje ama-album abawa-photoshophile kunoma album, baveza iy'thombe zami ngiseyingane ngihleli la emndenini, kukhona ubaba omncane banomamncane, kuyibona abazali bami bengigonile nani. Iy'thombe nje bayi-photoshophe kanjalo. Akukho indaba zokuthi mhlawumbe kuzovela amakhaya nje awekho ey'thombeni, kuvela leli khaya kuphela ukuthi thina sakhulela la. Shukuthi siyazwana-ke le ndlini, umina nobaba bathandana into eyisimanga, bathandana ubungqayingqayi, bathandana ubunqantunqantu. Ubaba banomama bayazwana, bayathandana. Cela ukungitshela ukuthi ngelinye ilanga sihleli nje
kungene ubaba angene ngelook engayijwayele, ilook etshengisayo ukuthi khona into eyonakele kumoshakele, khona ubuso bakhe babuxoxa indaba bakukhuluma. Ake mina ngokunjalo ngivelane nginyuke ngigibele itebhisini nginyuke ngekamereni mengibona ubaba esedi kanje ukuthi kumele exoxe noma le ndaba. Ngicela ukunitshela ukuthi ubaba atshela uma ukuthi thathani izikhwama lezi ezihlezi zilungisiwe. Mina ngilazi udaba, ngiyabezwa nginyuka amasitebhisini, angilazi udaba lezikhwama ezihlezi zilungisiwe, sihambe njengamanje konakele kumoshakele. Emotweni abazali bami bathulile bajulile, ubaba kakhuluma unamathele steringini. Uma uthulile ujulile emcabangweni. Uma waze wakhipha igama elilodwa ukuthi indaba yakota kuzomela ukuthi uyilungise ngokukhulu ukusheshsha ukuze sikhululeke. Ngicela ukunitshela ukuthi mina ngifaka ama-earphones ngiyathandaza lapha ngemuva, ngithandaza ngenhliziyo ukuthi baba what exactly is happening, because abazali bami ngibazwile kodwa abazi ukuthi ngibazwile. Bona bangitshela ukuthi nje sithatheni a short vacation sihambe siye emakhaya. Sizokhona sisakulungisa, sikhona into esifuna irenovate la endlini. Bayeza abantu abarenovateayo endlini. Ngiyathanda sikosi, kahle kahle kwenzakalani, kodwa futhi ngibe nalokuthi angayixaki inkinga zabantu abadala. Bathi abazali bami mangabe kumele ngiyixake bayongitshela, so I must just relax. They said they will take care of inkinga. Mesifika bafethu emakhaya la ekuthiwa siyakhona, hayibo lamakhaya kuvelane kube nohlevane emzimbeni wami, ngathi ngike ngafika la before, ngathi ngike ngaba khona la before. Into engixakayo ekhaya, umama manobaba bangitshela ukuthi awukaze ulibeke unyawo lakho la, awukaze unyathele la emakhaya. Nathi besithumela umuntu ukuthi azogcina umuzi, awukline, apende, alungise nje, akline, acente negceke, kungaze kulala ibululu endlini. So nje awukwazi wena, awukazi ulibeke unyawo lakho la emakhaya wazi lutho. Hey, ingxakeke lento ukuthi kwenzakalani ukuthi ngibe ne-connection engaka namakhaya ami, yini enza ukuthi ngibe ne-connection engaka nale ndawo. Kube ngasi nje I've been here before, ngathi ngike ngayibona le ndawo before. Mengivuka ekuseni ngixakekile ukuthi yindaba ngibe nephupho elinje. Ngiphuphe nje imbali ehlele etheqekelele. Imbali yani le kade ngiyiphuphile, senginemibuzo eminingi ukuthi yini le mbali engiyiphuphile, why ngiphupha le mbali. Ngiyiphuphe ubusuku bonke, ngiphaphame ngihambe ngiyochama, ngibuyele ephishweni ngibone le mbali. Into ethiwani kahle kahle kwenzakalani la? Why ngifila ngine connection nale ndawo? Why ngibona imbali? Why abazali bami bangitshela ukuthi asikaze size la, ngikaze ngize lana, kodwa mina ngifile ngathi ngiyakwazi lana, ngifile ngathi nje yonke into lana ngiyayazi. Ngixakeke kakhulu ke sengiyacabanga ngisele ngedwa la endlini. Oma bahambile bathi khona udaba bayolungisa, ngisele. Mengisele ngixaka ukuthi kuvelele kwaqhamuka umuntu ogulayo wangqongqoza lapha ekitchen egulela ukufa. Ngacabanga lelikhambe limhlophe engihlezi ngiliphupha. Ngahamba ngayolibheka, ngalisearcha, ngalithola, ngabuya ngalenzela lo muntu. Umuntu wasinda. Wavelane wangitshela umuntu uthi yazi ufana ncamashi nobaba wakho omdala, nobaba wakho omdala hey amakhambi ubekawazi, bekavelane nje ikhamba liphuphe asiza abantu basizakale bazothola amakhambi. Lento ingxake kakhulu, ingikhungathile futhi ukuthi kahle kahle thina sasinobaba omdala lekhaya abakaze basitshele ngobaba omdala ukuthi sinobaba omdala. Ngicela ukunitshela ukuthi ngakusasa futhi ekseni ngase ngikhungatheke kakhulu because oma bathi mangabe bebuya ukuyo take care of lenkinga bathe bayo take care of yona. Ngababuza ukuthi kahle kahle thina sasinobaba omdala why ningakaze ningitshele ngobaba omdala, ngizwe umuntu odlule la wasi sasinobaba omdala. Ngixakeke kakhulu ngoba ubaba banoma bavelane bacikeka. Sengicabanga i-reaction yabo ukuthi ngesikhathi ngibabuza ngoba bomdala ukuthi uma wavelana wasiyazi ukuthini asiqoqele imithwalo kusasa imithwalo ayibesebhokweni, akuqoqwe kusasa, tshela abantu endlini balungise, tshela abantu eThekwini balungise izinto bakline, tshela abantu eThekwini bakline, siyabuya in 2 days time because eqala ukonakala lekhaya, ingane lekhaya singene imoya yamadimoni yale emakhaya. Lonke leli film liyadlala engqondweni yami ukuthi why abazali bami be-acte ngalendlela aba-acte ngakhona. Bangitshela nokuthi hayi ubaba omdala wahamba wathi uyogubha imithi eMozambique akaze abuye. Abakaze bangixoxele lutho ngobaba omdala, bangitshela ukuthi hayi bebengafuni ukuthi ngistresse ukuthi kunelunga lomndeni elingaphandle, iyaba stressa le ndaba, naba bafuna ukukhuluma lutho ngale ndaba.
abafuni ukuthi ivuseleke engqondweni nasenhlizweni zabo. Mangabe sekusela usuku olulodwa ukuthi sihambe sesitsheliwe ukuthi ayi bayaklina edolobheni, oma bahamba bathi bazohamba bayochecka ukuthi abafana baklinile kahle yini. Mina ngixakekile, yabona, ngiyahamba lana ngixakekile, ngixake ukuthi why le mbali ngisayiphupha ngoba umuntu ngimnikile imbali wayiphuza waphila. Ngisaphupha le mbali ngiphuphe nezimpande, ngiphuphe izimpande zayo. Ingixake lento ukuthi why ngiphuphe izimpande zayo. Ngicela ukunitshela ukuthi ngastresseka ukuthi emva kokuphupha izimpande ngahamba ngayogubha ngifuna ukubona izimpande zale mbali. Kanti mengifika egubhweni ngafica kunamathambo amhlophe qwa atshengisa ukuthi ikhona into engcwatshwe la. Ayike ngicela ukunitshela ukuthi ngempela lafika usuku lo sikumele sihambe siphindele edolobheni. Mangabe sesifikile edolobheni ngangiphatheke kabuhlungu because ngababuza abazali ukuthi yazi kunamathambo agqitshwe lapha emva kwezindlu ekhaya. Amathambo kabani lawayani? Ithuna likabani lalana? Bathi ayi ithuna lembongolo thizeni abayingcwaba laphayane. Imbongolo kwakunembongolo ekhaya yangcatshwa lapha kodwa into eyakudala amathambo embongolo. Amathambo embongolo ngwagugula ukuthi anjani, ngibona ukuthi amathambo amade kodwa bengiwabuka lamathambo ngathi skeleton somuntu, into engiyibonile mengicabanga engqondweni yami. Ngicela ukunitshela bafethu, sengiphupha lamathambo ke manje ubusuku bonke kudlala amathambo engqondweni yami. Istress esangiphatha mangabe kuukuthi sengibuyile ngahamba ngayothatha lamathambo ngawacaphuna ngenza iDNA test ngathola ukuthi kuthola amathambo lawa atesta positive. Ngangitshela ukuthi mina mhlawumbe amathambo alobhuti owashona, kanti avela na testa positive uthi lamathambo awe biological father yami. Ubuhlungu engangibuzwa sengithestile ngibona ukuthi ubaba lo engithi ubaba wami akasi ubaba wami, igazi lakhe nje litesta positive uthi umndeni, kodwa ubaba wami ilo onamathambo lawa alahlekile laphaya. Ifilimu ke beselidlala kakhulu engqondweni yami, sengicabanga ukuthi babeqonda ukuthina abazali bami mangabethi ukota indaba yakhe kumele ilungiswe. Ngagugula ngathola ukuthi ukota akasekho emhlabeni, kuthiwa ubulawiwe necrew yakhe abantu abawu-8 babulewe ngaleli langa leli. Mina ngisemakhaya, oma besedolobheni kuthiwa babulali bakhe abakaziwa, abaziwa nje, batholakala bedindilizile ukota necrew yakhe. Bafe ngaleli langa uma banobaba bethi bayolungisa izinto edolobheni. Kahle kahle hlobo luni labazali leli nginabo, yini sithini istory, kanti angazi lutho ngempilo yami. Why bengangitshelanga ukuthi ubaba wami loya olele laphayana? Ngicela ukunitshela iyayidlala lemicabango ekhanda lami kwaze kwabuya kancane kancane usuku ngaleli langa bexabana emakhaya ukuthi kwenzakalani. Ithweni kwangicacela ngqo ukuthi okay, laba babulala abazali bami base bepretenda njengabazali bami, banginikeza lonke uthando umntwana alidingayo. Angikaze ngisuspect ukuthi akusiba abazali bami labo. Ngangikhala ukungqayingqayi ngingazi ukuthi isimo esinjengalesi udila kanjani naso. Do you move on nempilo yakho upretend ngathi iqinisa awulazi, or uyaphumela obala, or uzama ukulwela ijustice for ubaba wakho wabulawa ilabazali? What do you do kahle kahle? Please tell me on the comment section ukuthi if bekuwena okulesimo esifana nesami ubuzokwenza njani, ubuzoqhubeka nempilo as usual, uzama ukukhohlwa ngalesimo sokuthi utholile ukuthi abazali bakho bayilento ongakazi uyimagine, bayabulala, bayigebengu, bahlangene bayi-unit. Do you forgive them? What do you do? Or you fight for your biological father? Ngizosibeka lapho ke okwanamhlanje istory sethu isiyolala ibonene ezitorini ezilandelayo. Ningakhohlwa ukuthi nisifollow share to all social media platforms. Buzz SA, siyanthanda kakhulu. uNkulunkulu wathi esedalile konke, esemdalile uAdam, wasethi othi ngimenzele umsizi wakhe ozomlekelela. Shukuthi mina ngokubuka kwami shukuthi umuntu mangabe umlekelela ku something yena asuke leader kuyona into aphethe iplan yakhona, umuntu into aphethe direction yakhona, mase wena uyangena uyalekelela ukuze leyo plan yakhe ibe successful. Ingendlela mina engiyibuka ngayo le ndaba iyaqala kanje
lento. Ngisemathandweni-ke neyami indoda, u-tall, dark and handsome. Uthando lwethu luyashisa, luhle, lufudumele. Yabona like sikwi-committed relationship. Uyabona leya ndoda mangasivuka ekuseni ithi ayisangifuni ngingayishaya because sisemathandweni ngale ndlela. Ngicela ukukutshela ukuthi ziqala inkinga ke manje. Hayibo, umuntu ngoLwey'hlanu sijwayele ukuthi sibe ndawonye after work. Hayibo, nansi inkinga ingena, nanka amanzi engena endlini. Umuntu usenokubuya late endlini. Ngihlale bafethu ngimlinde ukuthi angimfonele kodwa ngiyibambe. Uyifonela kanjani indoda endala eyazi kahle ukuthi kumele ibe sendlini because nihlala ndawonye, you are keeping. Nikipitile nina nobabili nivumelene ukuthi let us keep it so that we can save money and have more money for our wedding and have more money for our house. Ukuze ngikwazi ukuthi ngikushade, ngikwazi ukukulobola uthi save imali ngale ndlela. Ake bafethu, hey ingicasule lento kodwa futhi ngiyibambe, ngingafuni ukuthi ngimbangele isicefe indoda endala eyazi kahle ukuthi kumele ngabe igodukile iyaza endlini. Ngelinye ilanga ngithi othi ngike ngigeze nami ngibe muhle ngigeze ke bafethu. Ngigeza nje because ngifuna ukumfakela ijealous. Yabona mengiqeda ukugeza ngiyiphopothe ngiyi-makeup ngifake ingubo yami emnyama encane. You know every girl unayo leyo ngubo leyo emnyama encanyane emhlala kahle. It's a must. Wonke ugirl kumele abe nayo leyo ngubo eblack. Ngisokela ukuthi ngifuna ukufaka on my status, ngifuna ukuposta ukuze uGayi abe nomona athi kwenzakalani umuntu wami nangegezile egqoke ingubo emnyama encane, kwenzakalani agijime abuye endlini ukuzothola usikwenzakalani. Ukuthi uGayi ake abuke ngisho nokubuka. Ngicela ukunitshela ke bafethu singahamba kulohlani kunjalo ngaya eofisini. Uma ngifike e-office sengiyafika lapha e-ofisini, hayibo kukhala ibhungezi, wonke umuntu phela ugodukile, wonke umuntu uyodla uLwesihlanu, wonke umuntu uhappy. Ngifike ngiphuza amanzi lapha emsebenzini, angazi phela ukuthi ngizofike ngenzeni, angazi ngempela. Wena mufika ngoLwesihlanu ebusuku ngo-8 emsebenzini, what do you do? Ake bafethu uma ngifika lapha Friday night ngingene ekhompyutheni ke ngithi at least let me finish my work. Ngingene ngenze umsebenzi wethu we-client. Shuthi lo msebenzi ukwi-Google document. Mangabe ngi-update le client liyabona ukuthi ngiya-update le, ngi-updateile. Ayi mangabe ngibhizi lana ngithola i-call from uboss wami athi hi Nobuhle, yazi ngireceive i-call from i-client uthi like he's struggling ungena kwi-document lakhe. So ufuna i-print out for i-presentation yakusasa. So manje sibona wena ukuthi u-active ku-Google documents wakho. Ngicela ukucheck ukuthi ngabe use-ofisini yini na. Ngimtshela ukuthi yes boss ngise-office, ngifike ngihamba ngendlini ngayo freshen up ngase ngiyabuya because next week kunendlela engase ngithathe. So bengithi ngifuna ukuqeda nje lo msebenzi we-client ukuze ngingabanjezelwa yilutho. Ngisha buhlaza manga because bengifuna ukuhlabekisa le ndoda, bengifuna ibone ngipostile ngiswenkile masiyagijima izendlini, ifike endlini vele ngempela angikho. Mangabithi iyangibuza ukuthi ngikuphi, ngithi hayi besihambile nje nama girls sithi nje siyodla intontoni celebrate birthday yabani. Ngikutshelile nje baby sho ukuthi ingane nqazo ukuthi wena uzange endlini, bengizokutshela kanjani ungekho endlini, bengizokwenza njalo nje ngiphike ngayo, ngifuna ukumfakela ijela sencane. Naku ngiyithola ngilapha emsebenzini ngiyasebenza ngoba anginawo nalo ma girls engizophuma kuwona because ngangiqolozela indoda, ngangifocuse endodeni ngakhohlwa ukuqinisa ubudlelwane nabangani. Ake ubossi angicele lapha efonini athi uzocela ukuthi ngiyiprinte lento ngihambe nge-restaurant eseduzane nase-ofisini, uzofonela le ndoda sizohlangana lapho ngimnikeza ama-documents. Lo restaurant ke vele open up until late, up until 11 ebusuku. Ngithi okay no problem. Ake bafethu ngingene ke manje e-restaurant. Mengifika e-restaurant ngihlanganeke naye uBenny lo umphathi waleyo nkampani. Ngihlangane noBenny ngimnikeza i-document. Ayi uBenny sesihlalele siyaxoxa, usengithengele iphuzo silinda ukudla. Uyangibuza ukuthi umyeni onjani lo odedela unkosikazi wakho ukuthi ngoLwesihlanu aphume muhle kanje endlini ahamba kuyosebenza e-ofisini ngoLwesihlanu.
ngimtshele ukuthi hayi cha inkosi impela mina angishadile. Athi hawu ngibone iringi emnweni wakho. Ngithi hayi iringi lena wayengithembisile umuntu wami ukuthi ngelinye ilanga uyopropose uyohamba yolobola. Wayengithembisile nje before simove in. Athi pho uphi manje umuntu wakho njengamanje. Ngimtshela ukuthi hayi ukuthi inkinga la ikhona sineyinkinga nomuntu wami. Uyalahleka nje ngolosihlanu ngize ngimbone ngomsombuluko. Mhlawumbe ubuya ngesonto ntambama eselungiselwe emsebenzini nje ukumbona kahle kahle ngimbona ngomsombuluko. Athi yazi ukuthi amanye amadoda ayeke ubuhlobo njena wena udinga indoda ezovela nekhiphe lo promise ring ikufake the real one. Promise ring ikwani udinga nje the real ring wena. Bafethu ngibuyeleke endlini ngijabhile ngize ngikhulumule kwa makeup loyo ngilale. Indoda dololo ayikaze nje isibuke istatus sami. Ukuthi ibuke zobani istatus ayibonanga nje nokuthi bengibhizi ngani. Ngilala umoya wami ujabhile, inhliziyo yami ijabhile. Ngicela ukunitshela ukuthi uBenny lo uMr Benny angifonele futhi athi ucela ukuthi angibone futhi. Ake ngicela ukunitshela ukuthi uBenny nami kwaqala lapho kudabake engathi khona amanzi la amakhona. Engathi kunenhlasana ekhona phakathi kwami naye uBenny. Ayisiqala indaba yethu siqale slow. Sho ukuthi mina sengilo umuntu esifazane ke ochisayo manje. Ukuthi ike ibone le yami indoda ama signs ukuthi imama ziseliyachitha ke manje yayibhizi kabi ngempilo akazange wabona kwakuyena umuntu ochithayo obhizi. Cela ukunitshela ukuthi uBenny avelane apropose lapho and ngivume iproposal yakhe. Ungiproposa nje ungiproposa in public. Cela ukunitshela ukuthi iproposal yethu iyatrenda kangokuthi yafika endodeni. Indoda igijimela endlini ngithola le proposal uyangifica lapho ngiyapakisha vele. I am moving out kulo mkipito wethu because lo mkipito nje we waste of time. Mina ngabamba le plan yokuthi indoda iphese iplan yokuthi ifuna shade. Mina ngiyamlekelela njoba siyi together la izinto isheshe akwazi ukusave imali ngoba sobehlala sonke la endlini sikhokha 50-50. Yena ujika lapho uyangijolela uyangichithela ungitreata kambi. Ngicela ukunitshela ukuthi uBenny kanti wayengadlali ngaleyo proposal yakhe. Wahamba uyokhipha amalobolo ekhaya saze sashada sakha umndeni. Ngicela ukunitshela umgowo leya ndoda iX yami eyayidlula kuwona yayigowa iX ngalendlela because kwakuvuka nje kuseni uya-posta uyakhala on social media ukuthi usuke ungambona umuntu oright ubhizi udlala the day akushiya ingalelanga leli uexperience i-heartbreak ngakhona. Ngizoyibeka lapho ke okwanamhlanje indaba yethu iyolala ibonene eyitorini ezilandelayo. Buzz SA to all social media platforms. Siyanthanda kakhulu. Ngiyayicabazela ke bafethu edrobheni. Anginakile, angikho ngisho nokuba kwi-man hunting mode. Ngihlangane nongqwazi lensizwa, luvelene lume phambi kwami. Ubhuti wakhona yena akekho muhle, uyabona ilabantu ababi abanobubi obuhle. Uyabona lobubi nje obukhuluma imali, ugqoke izinto ezibizayo kusuka phansi kuya phezulu, umnyama. Kodwa nje mubi lobubi lobo buhle ombona ukuthi lo muntu lo unemali, yabona noma ehlinile nje lokuhlina kwakhe kuyakusmayilisa. Hey mina ubhuti wabantu angimazi ukuthi ukhulume wathini. Ngizwe nje esethi ngiyakutha ngaqedelela mina ngathi nda. Angibuze ukuthi ngabe usisi omuhle kanje ubhizi ngani etown. Hayi ngimtshela ukuthi hayi bese ngiqedile sengiyimisele ngokugoduka. Athi yena hayi ke ngicela ukugodukisa. Hayi bafethu ngivume ngigijima phela ama 2000 la ngaphandle indoda nje ithi qhamuka ebeyikotela indoda. Wena usazolinda uthi ulinda uthi uzohamba wocabanga or ulinda 3 months indoda iyahamba ngala. Cela ukutshela bafethu mesifike emotweni yakhe yazi kunjengoba kade ngicabanga lo bhuti ukuthi unemali. Uhamba ngeVW enamapayipa amabili ngemuva. Siyahamba ngendleleni yabona lo bhuti lo akakhulumi kakhulu yabo yile nhlobo le ekhuluma izwe elilodwa elishiya space angahlapha usefuna ukuthi uyicabange or lelo lizwi lelilodwa livelane lihlale enhlizweni engathi nje ushinto enkulu.
hey bafethu endleleni we are jamming udlala umusic omnandi usadlala ingoma lezi zakudala ezimnandi yabo old school yabona nje ngikhumbuza ngezikhathi zami phela nami. Cela ukutshela ke siyahamba ke nje kumnandi uyongibeka endlini. Shokuthi bafethu mina noBaloyi sesiyathandana ke manje. Sesiqomeni ingcaca ke bafethu uBaloyi aka romantic kanje uyangikhipha wena emamall ungikhipha emapaku ngikhiphela kuphi uthenga kwasani uyayazi indoda eunderstanda ukubaleka kokuthi wena njengomuntu wayo niscroll nje nihambe nobabili abantu benibhekile benibona niscroll nibambane ngezandla. Baloyi was that type of guy. Cela ukukutshela ke mina sengikhathele phela ukuthi siloku sihamba amapaki siloku sicofana la emapaki siloku sidla ukudla kumnandi ngiloku ngithengelwa into ezibizayo. Hayi mina sengifuna phela ukuthi ngiyiswe ekamereni yazi nganke ngimbuke ngamehla ekamera nje ngithi indoda ayihlaphe namhlanje izothi namhlanje ngigoduka nawe dololo indoda. Cela ukukutshela ngelinye ilanga ke impela nje sathi sidla ngabe ukudla eceleni ngathi mina ngikhathele ukudla sengifuna lokho kunye ngagona kuyena uBaloyi ngambuka emehlweni ngamuthi njo naye wabona ukuthi hayi lokugona lokhu kuyakhuluma xoxa indaba waqala kudaba lakho uBaloyi. Ngiyabona ukuthi lamehla akho lawa ayakhuluma afuna ukuthi mhlawumbe sihambe siye ekamereni ngaphambi kokuthi siye ekamereni because ikamera is a big deal into enkulu kabi for mina. Ngicela ukukwazisa ukuthi mina nguhlobo lomuntu onjani. Mina njengoba ngibona nje engathi nginesimo sokuafforda zonke lezi zinto lezi ngiyisebenzele kanzima kodwa hayi ngendlela edecent. Ngisigebengu ngibamba inkunzi nje ngiyarobha ngisigebengu nje esikhulu futhi esitshontshayo esiplana ama heist esihlukanisa amabhenki isigebengu nje eserious. Kuleyo moment bafethu mina uBaloyi bese ngigcwele ngaye bese ngimthanda ngathi akufo okufayo kusizana ukuthi ube nesoka elingenampatho kodwa elingasisona isigebengu unesigebengu esinempatho ngathi ayikuyobonakala phambili akufo okufayo bafethu ngathi nje ngigcwala ngeghost ngathi nje ngigcwala ngeghost. Cela ukuntshela ke sifike ke endlini yaBaloyi hayibo bafethu iroom unyana nje hayibo kodwa mulibhekile phakathi line furniture expensive kodwa ngibuye ngisho ngithi phela igebengu hlezine ezimfihlo ngathola ukuthi leli room ilona la acasha khona. Hayi ke bafethu ngicela ukuntshela ukuthi it was fire, it was magic. Hayibo uBaloyi wayishaya into yakhona ngazi noma mhlawumbe bese ngigcwele kakhulu ngaye noma yini. Cela ukuntshela ke mangabe sesiqeda ke lapha nami sengiyibona ukuthi ngumem sengigqoke ishirt lakhe sihleli lapha yana ke siyabhema ke mina noBaloyi useyangixoxela ukuthi yazi nje sesiqala ngavelane nje ngaba spiritually connected to you. I am so connected mama ngigcwele ngawe mama ngiyakuthanda kusho uBaloyi. Cela ukuntshela ukuthi uBaloyi ke aqaleke manje ayikhipha indaba ayiqhulule akhulume nje ngobugebengu bakhe angichazela ukuthi usebenza kanjani angitshele athi manje ngivulela isifuba sakhe athi you are the one, you are the one ngifuna wena ngiyakulobola ngiyakushada mengibuya nje kwenza le heist siyashada mina nawe ngiyakulobola same day siyashada same day sisakhumuzi siba nabantwana. Shokuthi uBaloyi ke usehambile ke uye kule heist le athe bazongqezula khona ama million. Ayike ngiyimemu ke nami ngiyapheka ke ngifuna nje ukwenza ukuthi mekabuye ekhaya abuye nje yabona kubonakala ukuthi simjabulele. Kuphi khona uBaloyi akazange abuye. Lungishaye bafethu uvalo ngahamba ngaya eBhayi eseduze namba fethu ngafike ngathi mimiliti lento le ephonswa ayishutha hayi kwangathi ishutha iza kancane ngathi lethana amasavana wabekeni la kagcwala itafula hayi bafethu ngawancela amasavana ngawancela babhiza abantu endaweni eBhala bayadansa abantu bajabulile uyabona abanye bashaya ikomoto ngalana hayi mina ngalana nje ngithi isavana nkosami ngicela ungiduduze savana lapho uvalo lingenzani ukuthi inkosi kodwa simakade ngicela usindise lesigebengu ungangenzani baba ungithathele isigebengu usungiphile sona ngiyaqala mina uexperience uthando nje cabanga bafethu usukhulekela umuntu sibaba ngicela la ntshontsha khona ntshontshe kahle simakade hey bafethu ngize ngibuye endlini ke sengijubile ke manje sengileleke ukuthi hey nanti isoka lingabuyi kuzomela ngibe used to this because ngithandana nesigebengu isoka lami isigebengu
Hake bafethu ngisalele kanjalo endlini afika uBaloyi angene bafethu uBaloyi hey ngijabuleka angivuse sihlale phansi i-high stuba successful. Mekafika nje angitshela ukuthi hayi bafethu mamazi ngithole ishaqana mamillion because laphana besiyorobha iShayina ama-China anemali kakhulu futhi akheless bekuyi-heist enkulu leyo. Ngicela ukukutshela-ke angitshela uBaloyi ukuthi imali yakhe uyifihle kuphi. Uthe nje eqeda ukusho ukuthi imali uyifihle kuphi sezwe ama-helicopter sezwe iy'moto zamaphoyisa ey'ningi zigcwele ngaphandle. Waboshwa uBaloyi. Futhi mangabe efika ejele bangadlala naye kwatholakala kwavuka amanye amacala. Kwathiwa nje uzothola udilika jele. Ayi bafethu sengihleli laphayana ngine conversation nami. Ukwabona uxoxe nawe qobo lakho. Mina nje uhlaleleni le ndoda le izohlala ejele udilika jele. Uzoloku uhleli la erumini layo uthembekile. Imali yabola laphaya. Hamba uyolanda imali. And then wenze enye into ezo-replace leya mali ukuze mangabe kwenzeka mhlawumbe ngelinye ilanga le ndoda le ithi hamba uyolanda le mali ube suyo-replaceile. Hayi okunye kuyaphika ngaphakathi kumina le ndoda le ingithandile bafethu ukuze kube kusekugcineni. Kodwa futhi nje kunezwe lithi sekuyikona-ke ekugcineni-ke manje. Hamba uyolanda imali ntombazane ndini. Ngudrive-ke bafethu u-2 Pipes wale ndoda. Ngiyahamba ngiya la le ndoda ithi ifihle khona le mali. Hake bafethu imoto ebisayintsha kuyavuma vele. Mengifika emalini ngicela ukuntshela ukuthi mengibuya sengizivula isikhwama ngangibuye nezizumbulu bafethu. Hayi imali yokudlala imali enjengemali. uBaloyi bekangangitshelanga ukuthi umalini olaphayana because naye beyangasisho bengakayibali. Waboshwa nje engakayibali. Ngicela ukuntshela ukuthi angithenganga isithabathaba somuzi oseduze nolwandle with an intention yokuthi ngiyawushintsha lo muzi ngwenza ihotela. Hake bafethu kusenjalo ngisahleli-ke lapha esithabathabeni somuzi wami ngisaplana ukuthi nje leli hotela ngizolenza kanjani yabona. Ngithenga umuzi yabo lo muzi vele nje ongawenza vele ihotela osesimweni. Ngithola i-call ngisendlini yami ngisesithabathabeni. Uyabona mani le call inamba engayazi ngisayibuza ukuthi ubani lo. Ngibambeke i-call guess what uBaloyi. uBaloyi uthi laphayana uboshwe nommeli omkhulu kabi. Lo mmeli uyamtshela ukuthi nje lecala leli kumele enze i-appeal angakwazi ukuthi aphumelele alinqobe aphume. Waze lo mmeli wamtshela ukuthi ubani ummeli ongamsiza ummeli oppositive or powerful. uBaloyi ungifonela ungitshela ukuthi sithanda sami hamba uyothatha imali la ikhona. Ukhokhele ummeli thizeni izumbulu ashimali engaka ukuthi ngifuna sebenze ngayo yonke into anayo empilweni ukuthi angikhiphe la ejele. uBaloyi avelana izwele efonini ukuthi izwi lami lilungabaza. Asithandwa sami ngizozwa ngawe-ke kusasa sufika nommeli la ejele. Hamba uyomfuna khona kwanamhlanje. Cela ukuntshela bafethu ngathatha amalanga mina ngingayenzanga lonto leyo. Sho ukuthi uBaloyi abone ukuthi hayi la ngiyamshaya ngiyamnokha ngimshaya emva kwendlebe. Azame omunye umjitha wakhe ukuthi ahlanganise le lawyer. Ngifike-ke emva kwey'nsukunyana ngize kuBaloyi ngisho ukuthi hayi le lawyer le angithulile ngoba ngithule ngisayifuna umuntu wami ngisayifuna ngisabheka yona yazi ngibhizi ngiyayifuna le lawyer angazi noma isishonile noma isiyathutha yini ayikho yini mhlawumbe enye lawyer ongangitshela ngayo or ngifune noma iyiphi isithandwa sami lawyer. Phela mina lapho sengicabangela ukuthi hayi ngizoyifunela yami lawyer eshibhile vele uBaloyi unecala wabanjwa ezokwenza sure ukuthi uhlala lapha ejele ngoba imali yakhe sengiyithathile phela ngizokwenza njani. Kanti uBaloyi uzoyenza lento le behind my back. Uyasazi isigebengu sihlakaniphile. Wezwa lokho kwangigabaza evoicini yami ngosuku lokuqala wabona ukuthi ikhona inkinga ekhona. Umngani wakhe ababamba nama-heist sebethembisene ukuthi bazobamba enye i-heist yomhlaba. Umngani wakhe akaboshwanga ubafana uBaloyi waboshwa. Sho ukuthi umngani wakhe ufuna bamboshaya i-heist yomhlaba ingakho emsizile ukuthi aphume laphayana-ke ejele. Sho ukuthi uBaloyi uyaphuma behind my back mina angazi. Kunale RDP ebenginayo kwakuyikhaya lami lakudala yabo before ngithenga isithabathaba kwakuwumuzi wami. Ngangihlala endlini yabafana ngiphinde ngihlale ku-RDP yami.
ngicela ukukutshela ukuthi ubafana ubaloyi wafike wayithi bhu phansi ngomlilo wayishisa iRDP yami. Sho ukuthi he was sending a message to me. Kwavela nekwacaca ngahamba ngathi ngiyomcheck ejele ngafica kuthiwa uphumile ngempela. Ngabona ukuthi kuzomela ngimtrace ukuthi ngaze ubaloyi ukuphi kwenzakalani kanjani. Angisho ubaloyi wayengitshele sonke istory kusuka nokuhlala ukuthi ubani ade behamba nabo bake bengenobani wengasafihli lutho. Ngahamba ngayo spayisa lo mngani lo omkhiphe ejele. Babamba lo mngani ngase ngithola iopportunity ke mina yokuthi ubaloyi ngimthole seyedwa elahlisa yidi. Ngagadla. I killed him. I killed him because okulandelayo bekuzolandela mina. Ngagadla kuqala. Cela ukuntshela ke bafethu ukuthi sengisele ke manje nama-million ngiphethe manje leli hotel elikhulu. Hey bafethu, imali yegazi iyakhuluma. Imali yegazi ayikwazi ukuthula, imali yegazi iyakhuluma. Ngiyayidla kodwa kunalento ukuthi hayi phela kunesidumbu esilele phansi ukuze mina ngiqhubeke nalempilo yami. Kanti lo mngani kabaloyi engambophisa ngathi inombolo ejele yaphuma ukuthi umine ngamfala kahlisa, yabo umine nje ngakhuluma zonke le ndaba waze wafala kahle. Hayi ke bafethu, umuntu kanti uzophuma ngenxa yokushoda kobufakazi. Mina ngazi ngiyaqhubeka nelife yami. Cela ukuntshela ukuthi esikhaleni sikaNtombela kanti umuntu uyangiplanela ukuthi intombazane ndini siyohlangana. Angeke thina sidlale intombazane owumasigebengu. Ayike umfana wabantu angiplanele mina ngazi lutho, ngidla life nje as usual, impilo iyaphileka kumnandi. Umfana wabantu ngicela ukuntshela ukuthi sahlangana ngempela esikhaleni sikaNtombela. Hayi umfana wabantu ngicela ukutshela wangibophela emotweni wangihudula ngemoto bafethu. Wangihudula ngemoto wangithatha wangisa komnye umuzo osekugcineni nje komhlaba ongena roof, umuzo abandoned ebusuku. Hayi umfana wabantu bafethu angangishayi ukuthi mhlawumbe uyangishaya, bekadila nje nendawo ezibalekile ukuthi uzovela neangiphule lapho. Mhlawumbe nje uzongiphula iqakala, ngiqale kancane angiphula iqakala. Hayi bafethu lapho ngikhala umnqayinqayi, uyabona nje lo muzi ukuthi sekwathuthwa ngalana ngathi kwakuyile mizi ledliwe yikhukhula bafethu. Akaphethe sikhali lapho ubhutiza uyangiphula nje, ngiqala kancane lapha ngiphula umuno lapha enyaweni angithi qakala ngithi idolo. Unyuka nami uhamba kahle nami. Yazi mangabe ngiphula wathi mangabe sengiphula idolo wahamba usuku waphinde wabuye ebusuku. Ngakusasa ezoqhubeka la gcine khona. Sho ukuthi emini bafethu ngihuquzise kwenyoka lana, ngihuquzise kwenyoka akuhambeki. Ngiyahuquza ngithi kwasicabhana salomuzi esihlephukile uzivalile bafethu, uzivalile uthenkwi akuhambeki. Ngithi ngiyaguduza kulomuzi lo, ngihamba ngiyahuquza okwenyoka kulomuzi lo ohlephukile owili. Hayi bafethu inhlahla yami ngicela ukuntshela ngabona isidindi sommese ohlephukile. Sho ukuthi angisho kwakuhlala abantu la kwamukisa izikhukhula. Hayi ngisithathe lesidindi sommese ngisifihle la ejezini la bengangigqokile. Ayikibuyeke indoda ke onemishini sizoqhubeka ke ingitshela ukuthi hayi namhlanje mama sizophula isingenhla nje mama, ngiyokuphula nje ngikuphule ngizole ngihamba nje mama. Ngifuna ukuthi ubuze ubuhlungu, angifuni ukuthi ngikubulale. Ngifuna nje ubuze ubuhlungu, ubuzwe uze uyifele wena, ngeke mina ngikubulale. Ngicela ukutshela kize ke indoda ingisondele, iyathi mingisondela bafethu ngasibhula ukuxela lesinqinjana sommese, ngasibhula ukuxela bafethu kuyona indoda le. Iyaze yafa indoda. Sekuneyidumbe ezimbili ke phansi. What do I do? What do you do if you are in my situation? Ushiya isidumbu lapho or ubiza amaphoyisa. Ushiya lapho isidumbu or ubiza amaphoyisa. What do you do? Hayi ngashiya lapho ke bafethu isidumbu. Ngashiya lapho isidumbu and then ngahamba, and then ngathi yabona ke manje le conscience le ngidlalayo senginedumbu ngaphakathi. Kuyomele ngiphume, kuyomele ngiqine.
Ngakhipha lo bastard wentombazane engaphakathi kumina, that dirty girl. Ngathi mina ngajoyina nesigebengu ngasibulala. Nasi sinyede sizama ukungicathamela sengisibulele. So ngizosukuma, ngizophakama, ngizoyilapha ngibe right le ngiphulwe khona. Mase futhi ngiyahamba. Ngiyoqhubeka nebhizinisi lami neshishini lami. Ngiphile nje as if nothing happened. Kuthiwa impilo iney'hibe. This is part of iy'hibe. Yizona iy'hibe ke lezi and ngizoyinqoba. Yo, akekho umuntu okhohlakele njengomuntu wesifazane, and akekho umuntu onesibindi njengomuntu wesifazane mangabe seyimisele. Ngaqhubeka ngibunune impilo yami engathi nothing happened, engathi akukaze kwenzakale lutho. At the back of my mind, impi inqotshiwe, sengiyiphilela impilo yami ke manje, sengiyiphilela life. Uyabona la eceleni kwehotela lami there is a vacant land. Yazi sengiphila nje ngikhululekile. Angaze ngicabanga ukuthi mhlawumbe ngaba khona umuntu ongathenga this vacant land azoba i-competitor yami. Hake bafethu ngibone ukuthi abantu abanemali bese bebonile ukuthi okay, my business is booming, and nabo bakha ihotela elifanayo nje nelami and everything elifanayo. Kwasala ukuthi bona benza ama-price aba-cheaper and ba-offera more. Khathi nangu umuntu ezongichukuluza, nangu umuntu engisukela inyoka isemgodini. Yo bafethu, la ekunokuchitheka kwegazi, once wachitha igazi liyohlezi likuzingela lifune ukuthi uchithe more blood. Yazi igazi liyakuzingela. Nangu umuntu engisukela wenza the same building as my own building, kwahluka amagama. Ama-price akhe ehla kakhulu bafethu. Izinto ayi-offerayo zaba more than mina lezi zinto lezi engiyi-offerayo. Yabona ama-client amakhulumeni la kade kuyiwona ngifakela kakhulu imali, uthola ukuthi uhulumeni uzobhukhela i-department yonke, angazi bazoba ne-workshop or bazoba nani for the whole week. Asuka-ke manje ama-client amathutha aya ngala. Sekunama-walk-ins nje ambalwa yabo, kanti mina bengidlisa ngama-client a-government. Imhlola-ke le. Angimsoli naye uhulumeni uyalekuchiphu ngakhona. Imhlola-ke le. Kwamele ukuthi-ke ngimake i-territory yami ukuthi la akunamuntu ozodlalela ekhanda lami. Akunamuntu ozozenzela umathanda. Kwamele ukuthi ngishaye ikhanda. Ukwabona mangabe ushaya ikhanda lenyoka noma kuthiwa inyoka iwumbumburuzi kanjani, kodwa mangabe ushaya ikhanda the entire body becomes useless. Kwamele ukuthi ngishaye ikhanda lehotela ukuze the entire hotel become useless. Abantu babuye beze ekhaya la abaqala khona. Futhi mina ngangifuna ukumfundisa isifundo ukuthi angijwayelwa kambi. Mhlawumbe bafethu lento yami yokubulala biqonda ukuthini, mhlawumbe senginequnga or what, angi-understand. Hake bafethu ngicela ukunitshela ke ngenze njalo, ngishaya ikhanda ngempela. Ngishaya ikhanda. Hake mase nami ngidlala igame yakhe ke le akade eyidlala lo muntu. Ngehlike even more than lo kade kwehlikileke. Ama-client amabuye ke bafethu eze kumina akasekho. Ihotela umuntu okade nombono wehotela sebeyazama bayapatanisa, kodwa nje nami sengiyababhitha at their own game. Ngicela ukunitshela ke bafethu, kanti mina angazi ukuthi nje kunophenyo olunzulu, olujulile, oluserious, oludeep, oluphenywayo. Yonke imino yaze yakhomba kumina ukuthi yimi umbulali, kwazi kwathola ngisho nobufakazi. Angisho phela ngisigebengu esingaphasile, ngisigebengu lesitshela ukuthi in kanti angazi ukuthi kunochwepheshe abakhulu abadlula mina. Bafethu, imali yegazi iyangibeka lapho ukuthi ngakhulu ukuthela ke ejele. Ngakhalakathela ejele. Ukuthi ke lamanye amacala ke asevuswa yini? Lawa manje ukuthi isidumbu lesiyana ngathi nayo i-DNA yami yatholakala kulesi sidumbu lesengangisibulalile le. Or ama-fingerprints or ini angisho phela angisiyo clever, ngathi ngiyasula-sula kanti kuney'ndawo engasulanga kuzona. Angazi ukuthi yini into eyangihlanganisa mina nesidumbu salo yamlisa kanye nesakhe futhi uba loyi. Ngavukelwa impahla yamacala ejele. Hey bafethu, mangabe sengingaphakathi ke ejele, ngicela ukukutshela ukuthi laphayana ufika ukwatile udiniwe. Uzugcina usohlala phansi. Uyibuza ukuthi kahle kahle lento le iqale kuphi, iqale nini. Yazi bafethu lento le yaqala from that day ngithanda izinto engayi-afford.
ngithanda ukuthola izinto zamahhala, ngithanda mina ukuphemparishwa, ngithanda ukunikezwa leya life. Hey bafethu, yazi it's when I've realized mase ngisejele ukuthi ungayithola nje lo mpilo, but impilo emnandi uyayisebenzela. Uyayisebenzela impilo emnandi, hayi ukuthi usungaze uyilahlele esigebengweni pho. And isigebengu sihamba namadimoni aso nje lawa akwenza ukuthi nawe into ezincane ungayibuki njengento into ezinkulu, ungayibuki njengento ezinkulu, uyibuke njengento ezincane. In such a way that ukuthatha umphefumulo womuntu ngiphinde ngithathe nomunye umuntu ngingabiki indawo, ngikwazi futhi ukuphinde ngiqhubeke ngiphile. Ngabona ukuthi yonke lento yasukela ekuthandeni izinto. uNkulunkulu emuhleke nami wanginikeza i-second chance, ngaphuma ke ejele at the age of 53. It was so hard ukuqala impilo kabusha ngaphandle, kodwa ke akukhathaliseki ukuthi umdala kanjani. There is a second chance to start again, qala impilo epure, a very clean life. Awungitsheleke lapha kwi-comment section if wena wawungimina wawuyokwenza njani ngemali yabaloyi, wawuyomkhipha ubaloyi ejele or nawe wayoyitholela ithathela imali avalele ejele, uvala umlomo, udla imali, usula umlomo, because ikhona le kwaqala khona inkinga. Umina wena wawuyoyenza njani? Please just tell me down below.